Morning, man. Go shoot me, man. Morning, man. Okay. I took share interview quick. So why are we here? While here, Yeah. the president is announcing his presence Yeah. in an electoral system. Okay. So if we need to nomsholozi manje yini bozosho umsholozi? Msholos, Yeah. keep going, keep doing the good work, nothing more, man. Yeah, pause me, I'm settled, man. Yeah. Keep doing the good work. Baba, wait. Yeah. Boy, clever. Njengamanje size-manifesto imali ye-MK size kumsholozi. So as a youth, as abantu abasha, the reason why we joined MK is because siyamazi umsholozi, siyazazi izinto asenzele zona previously, and siyazi ukuthi umsholozi uyasithanda, siyazi ukuthi umsholozi uzosilekelela kuzo zonke izinto esifunayo njengabantu abasha. Okay. Iziphi lethe enfisa mhlawumbe ukuyibona zenzeka mhlawumbe enemthembela zona umsholozi? Amathuba omsebenzi, business sikwazi ukufundeka so that we start our own businesses. Sizokwazi ukuyimela because unemployment rate high. So if you were given an opportunity to do a business, what kind of business will you do? Internet cafe. Internet cafe. Yeah. Why internet cafe? I love it. I love internet. I grew up in Jamaica, so yeah. And the area yami, we don't have internet cafe. Yeah, We don't have an internet cafe, so I think it would be a good idea and a good business area in Market Nenda. What 34 and Newcastle, Oh, that's really nice. So what are you currently doing? Yeah. The unemployed. Unemployed. When did you finish your matric? 2017. 2017. So after matric, what did you do? I went to Amajuba College to study electrical engineering. Yeah. Tech. Okay. So yeah, you are an electrical engineer who's unemployed. So if you were given an opportunity to speak to Babu Malala, what would you say to him? I'd say to him, number one, thank you for this. Thank you for Umkhonto. Thank you for giving South Africa another chance. Thank you for giving abantu abasha another chance. Ngiyathemba ukuthi after ama-elections vele sobe seswinile, I know that for sure. Ngiyathemba ukuthi uBaba Malala will always remember ukuthi siyamthanda. We always remember ukuthi we honor him and appreciate zonke izinto esenzile. So how are you going to serve your community as a Majuba if MK happens to win? I'd serve them more especially abantu abasha. I'm more focused on abantu abasha because and I know the struggles and challenges. So I think should MK win, the first thing engizoyilwa in my area ukuthi abantu abasha basebenze, ukuthi abantu abasha baye esikoleni bathole free education because it's not NSFAS, and NSFAS is not a bursary, we know. So izinto efana nalezi sizozithi free education. So however, if NSFAS changes to be a bursary, not a loan, do you think it would contribute a lot in the life of Mtomosh? Most definitely. Okay, thank you. Commander morning. Ngithe ngilindele abantu abawu-2 million and ukuthi manje bagcwele ngaphandle. Yeah. Abangenile ngaphakathi. Batho bangena ngaphakathi bekuzobona ukuthi indawo ayisekho lapho. Bagcwele ngaphandle. Sila eOrlando mama. Yini ekulethela eOrlando? Kunokwazi bengifuna ukuzo-celebrate ukuba umkheli and ngi-right, ngiyaku-enjoya and kumnandi ukuba kule ndawo nabantu bakhona nje, they will coming as like nice. Kama kephi mama? KZN. Ngiphi ne-KZN? Chaswet. Oh, eThekwini. So now eThekwini. Oh. Yini ekwenza ukuthi ukhethe ukuba i-member ye-MK? Mina ngumZulu vele ngibhinqa. So I know ukuthi
and it's not about ukuthi ma u-MK ngoba umuntu oyibhinqa samabhinqa kodwa we are educated kodwa kumnandi sometimes kulandele nje inhlangano ezolo umZulu bhaqa because sesikhathele nathi uholwa abanye ezinye inhlanga yabo ake siholwe nje umfele uba bavele kwasihola before and futhi sisamfuna ukuthi aphinda sihole. Cela ukubuza umuzo ogcinayo manje yini ezokwenza ungayifutshela i-ANC? Ngayifudi ngoba ingenzelanga next kumanje ngisahlala emjondolo ekhaya nje sibaningi kabi akukho ukuthi khona i-ANC empilweni ayikho ifana nento engekho nje kuthini i-ANC is like isiza inhlanga zayo abantu abanye bezinye inhlanga thina nje we are separate ubone it's like inhlangano enobandlululo ngayibeka nje kanjalo. Yini ofisa uyibona uMK kwenzela yona? MK ngifuna usize ingane like ingane emiqedile i-matric ingane zingahlali emakhaya uMK asize ingane ngezimali zokuthi ingane ziqhubeke nokufunda kwazo ngoba egcineni ingane ethi mayiqeda ku-matric ihlala ekhaya ihlala kwaye ekhaya gcina siyenza into ewrong singena kuma-drugs siyantshontsha siyenza yonke into ebhedayo because abawukho umsebenzi ayikho futhi nemali yokuthi baqhubeke nokufunda because mhlambe lezo ingane zisuke ziphuma vele kumndeni ongakwazi ukuthi ubenze ukuthi baqhubeke ne-education kodwa ngiyathemba ukuthi uMK konke lokho kuzoshintsha ubaba uzosenzela. Maswa unikwa ithuba lokuthi ukhulume noNcamalala mhlawumbe umtshene noma into ezothuluma eyodwa yini ongafisa ukumtshena yona? Iloyo nje yokuthi nje ngifuna nje enze ushintsho ey'nganeni zethu iy'ngane zethu ayinike i-education e-free. Free education. Yes. Free education. Sorry, hey. Okay. Free education nje engiyidinga kumkhulu ubaba wethu. Simthanda futhi ngimthanda nyanyana. Ukhona uTekale, ukhona uBhali, ukhona uBhali, ukhona uBenzodumo. Awudlale ngalo. Njengoba sisizoba ngestage. Akona mona wami uba ngestage. Siyabalela, kodwa wesokuthatha. Uba ngestage. Siyabalela. In 10 9 8 7 6 5 4